Okay. Uma kwehla umshophi ekhaya kwadudulela umuntu egcekeni washona, kube ukuthi nje kuvele kwahlasela umuntu kulelo khaya bamdubula washona. Usehamba kumuntu emakhazeni. Njengoba edudulele ekhaya nje egcekeni uhamba emakhazeni. Kusazomela aphinde abuye phela emakhazeni eze la ekhaya ukuze ezokwazi afihle noma ngcwatshe. Okay. Le video yenkosi yami ayimfuni umuntu ongakwazi ukulalela futhi ngoba abantu abaningi bajaha ukuphendula. Abantu kwi-video abanendaba ividiyo ithini babalalela ngokuphendula ukuthi uthi ividiyo uyayichaza iyaqhubeka ihambe bephani naphakathi. Kodwa umbuzo uphinda futhi ubuze lento oyichazile phani naphakathi nevidiyo. Okusho ukuthi iningi labantu ividiyo abayilaleli uthi usaqala inkulumo nje bephendula. Lokho kuzokwenza ukuthi abantu abanye befeyile abanye bephasi ngoba ngishilo ngathi isikole phela lesi. Akuyona nje content ukuthi hayi kuyadlala kubhore. Into reality la asikhuluma umdlalo ingakho sikwazi kwezinye indawo ukuthi sihambe solekelela lapha esilekelela khona. Akudlalwa la. Yabo. Angidluleke lapho. Uma kuwukuthi kududulela umuntu washona. Uma ngabe lo muntu eseyolanda emakhazeni angeke alande lingekho ihlahla. Kukhona umuntu ozothi hayi lizolanda liliya manje ihlahla. Isinga nje ushonele ekhaya manje ukwazi ngeke alanda ihlahla ngoma kuphumela ekhaya cha. Awukho umzimba ozolala ihlahla yomazi isidumbu sakhe ngoba silapha nje silele lapha angeke silandwe emakhazeni lingekho ihlahla. Uma selanda emakhaya segqokisiwa qedwa kumele kutshelwe kushiwo ngoba umyumo wakhe ukhona le ukuthi cha angithi umuntu eyisidala engikhulume ngomoya. Angithi isidalwa siyakwazi ukubheka abantu behlukene nangomama enhlaphe nje ugogo othile bahlukene ngomambazela kwesinye isimo umnguzala kwaBhengu omnguzala kwaNgobeso omnguzala kwaMthembu uthi mhlawumbe lelo khalo lena babhekwe isalukazi bonke omunye useGoli omunye useMpumalanga omunye useThekwini omunye uwazi kanjalo umuntu oyedwa ukubheka abantu abangaka. Angidluleke lapho ngasho ngathi lento lekuzana esisuke sikhuluma ngayo enye uma ungabe ufuna ukuyilandela kahle uyithole ngeke iyokudida ukuqonda kufana nomuntu efuna ukwazi ngesidalo aqonde kahle ngento abantu abadala uma kuthiwa bazilima ngempela udideke kuphela inyanga indaba yami ukuthi ufuna ukuyilandela uyithole khohla. Okay, so uma ukuthi lowo muntu lo kusothatha emakhazeni kudingakala ihlahla libe khona elizomlanda emakhazeni mfowethu kusho umne wabo-ke sesiyahamba manje siye ekhaya lakho ngicela sambeni ke manje siyathatha umzimba uyongena emotweni and lowo mbhuti lowo okhuluma nehlahla akasakhulumi namuntu akabingeleli umuntu ngisho amafoni angangaphathi oba ngisho ikhola kakhulumi nayo ngoba uma bafike bahlala bafike baphumula bahlala endaweni ethizeni ngoba isikhathi esiningi uma ngaba amakhaya ekude nomgwaqo uthola ukuthi abantu mabehamba babedlula endaweni bebephumula uyasinda phela umuntu uma bephethe usinda kakhulu. Uma ngabe kuhlalwa phansi kuyashiwo kuthiwa sisaphumula usho lowo muntu ophethe ihlahla njalo sesiyaphumula ke njengamanje beshe ehlahleni awukho umzimba womuntu omnyama oyothathwa emhlabeni ihlahla lingekho. Ngabe ukholiwe ngabe ukholwanga ngabe kunjani nisukholwa wazobuya phesheya eDubai la sikhuluma ngosiko impilo ukukholwa into ekufica emhlabeni. Sikhuluma ngosiko impilo la ihlahla wonke umuntu uyalidinga ihlahla. Uma ngabe umuntu omnyama noma uthiwa lo muntu kunjani ukhonze kanjani ukholwe kanjani ngoba inkolo vele ibulela imizi ngohlele ngikhala ngokukholwa. Inkolo nje inepolitiki yayo yodwa sesiyaphumula ke la. So lo mzimba uma ulandwa emakhazeni ulandwa ngehlahla libuye efike ngaphandle kuphinde futhi ngaphandle kubulawa imbuzi emgeza amanxeba before angene ekhaya. Imbuzi le emgeza amanxeba ngaphambi kokuba angene ekhaya. Mangabe ke simgezele lo mbuzi siyagqitshwa ayidliwa. Siyagqitshwa lo mbuzi usiyangena ekhaya. Useyashaya usuku lakhe ukuthi ayofihla ngakusasa kade kumlindele ubusuku bonke uyahambe uyofihla lo muntu. Sekudlula lezo nsukanyana noma lawo maviki ngoba kweminye imisuku kusaziliwe mhlawumbe kudlala lo nyanga leyo kukhunyula inzilo. Ikhunyula ngembuzi ngayo nayo inzilo. Kubulawa imbuzi sikhumula inzilo ke manje shuthi lo muza usazilile ngoba uthi uqoqa igqebhezana usayigqokile igqebhezana
angihlangani yena ukuthi inzila yafika namaRoma noma yafika nobani kunemizi eminingi namhlanje izalukazi ezingejiswele ukuthi ayibazelanga abayeni bazo before kwenza umcimbi kuthiwa aqala kuhlanjulwe bebazilele omkhulu abayeni babo abangomkhulu kunabantu abaningi abangazelanga bathi kuyicala ungayizilela indoda cala ungezwa abantu lo becomment la social media umuntu umebholisela embhedeni ungathi akanankinga kuba hayi lento inzila yafika namaRoma nawo uyazi into ekhulumayo ayizikusiza indaba ukuthi yafika nani inzila ayisebenzeli nakancane cha kodwa kubalekile okwenzakalayo ngoba sikhuluma ngento eyenzakalayo manje kuyazilwa nje kusiko impilo ukuthi kuyazilwa khona abangasayingeneki indaba yenzile kodwa mangabe ukuthi umakoti awukwazi indoda kungayizileli imishonile engase kuxwayise kukhona kakhulu mina awukwazi ungayigqoka inzilo bese emva kalokho bese kuba nembuzi yokubulawa yokuvala umkhokha ebulawa ekhaya sivala umkhokha sishweleze ukuthi kunesigameko esenzekela ekhaya egcekeni kobaba kwelamathongo vele umsamo sekumele uzama ukusetshenzwa manje ngoba usuthe ungcola ngoba kuqhuma isibhamu egcekeni isikhala egcekeni asiphathwa isinoma kanjani ingakho ngisho abanye abafuthi begiyesi baye nje nezikhala bephinde futhi bengene endlini bevala emvayelweni umuntu ufaka ingoma sekuvele extend engaka la bajabula abantu bayancanya yonke lento leyo engayona impilo leyo kahle kahle ngoba umuntu okhonza isibhamu osisebenzisayo futhi novala imizi yabantu amisa amatende uyofa ngaso futhi kunjalo nje so kunabantu abakhonza into engamele ngabayikhonza ebangelana ubutha nebelelisanayo futhi ngoba uma unawo ihloniphe kunobhuti eke ngibambe nshila abanebhamu bese ngasababona besiphethe baningi badumile la asikaze sababona besiphethe banazo hayi ukuthi banazo akekho futhi nani ngabazi labo bhuti labo ukuthi hayi banazo ibhamu zakho kodwa babona bephethe ngoba bayiqonda lento esibhamu angikho-ke kuhlonipheni kwibhamu nani abantu abaqhubeke benze ngendlela into abayibonayo ukuthi i-right kubona ngoba izulu nje kusalilungisa bese kuba nombuzo wokuvala umkhokha uma qeda kuba nembuzo wokuvala umkhokha sekuyahamba kuba nembuzi yokugeza izingane zalowo baba lo oyizalayo olimalile ekhaya walinyazwa isikhali sekuba nembuzi egeza lezo ingane eyizalo yena ngokwesende zonke ngisho ngabe kuthiwa khona izala eThekwini khona izala kuphi kodwa mangabe kumele igeze ithunzi layise iyadinga ukuthi igeze ithunzi layise ngisho engayenzanga lutho ngoba inhlabathi ifakwa yonke ingane zayo lo baba leyo iyophosa inhlabathi egodini ithunzi umuntu uyageza umama ngabe efaka umkhulu abani ubaba ubhuti yini uma ngabe nezingane ziyaligeza ithunzi likayise ukuthi zishone lo yise ngoba uyofika kuzona afike ngethunzi libi kushiyo kuthiwa wena nesinyamu nesigcwagcwa lo gwashona baba gazi ugela kwashona uma gazi ugezwe kunezingane engayitholi ngisho imisebenzi la ayigezwanga ukuthi uyise washona kunezingane ehlelo kuphuma kwama ID akaze kuvele lokuthi nje inethunzi likanini kumele igeze unina noma igeze uyise bese emva kwalokho-ke lo baba lo uma ngabe ukuthi lo bhuti beganiwe sekwenziwa umcimbi wakhe esihlangu sekuyaphinda futhi kuyahamba kwenziwa umcimbi wakhe wokuthi uyabuyiswa ulethwe ekhaya ngoba unesicau uganiwe so inkulumo yami sekuthenini umuntu ngisheshonele ekhaya akalandwe emakhazeni ihlahla lingekho akalandwe lapha ashele khona umuntu ihlahla lingekho aphinde futhi akengene ekhaya ngoba esedutshulwe ngesibhamu nje akusho lutho ukuthi isibhamu vele simdubile ekhaya yini mesebuye ngangeni cha ake uzungena ekhaya uzoma ngaphandle ngoba vese lo mkhubo wenze ekhaya abahambisana nabo awuthandi abawuvumeli so bazoqhubeka benze yonke imigomo okumele yenzeke kumuntu ngisheshwele edolobheni ngesibhamu ngoba bekuvele kuyisimo bebengeke bekwazi ukuzivimba esenzekelile kwabaphilayo so abaqhubeke ngeprocess yakhona njengoba kuhleze kwenze ngisho umuntu eshwele ngaphandle komuzi noma eshwele emadolobheni bemgeza amanxeba ngembuzi ngaphandle bemngenise ekhaya ngisheshwele khona ekhaya ngoba vele sekungumkhokha kuphinde kuzoba umuntu ongaxhunywanga umlenze amika kube umuntu oshone engenamlenze lo muntu kumele axhunywe phela umlenze lo muntu afika abekwe ngaphandle akubulawa imbuzi kuthiwa simxhuma umlenze athi ushonele ekhaya so abantu abangadidiseki akukho la uyahamba khona umuntu kuthiwa kuyahanga kuphethe ibhokisi kuyayiwokhelwa no ihlahla yomazi uma ngabe umuntu omnyama asinandaba nokukholwa kwakho ngisho athi ubuye kuliphi inkolo cha
ingakho phela kukhona ingozi engako free, ingakho kukhona inkinga ezenzakala emhlabeni, abantu abalandwa. Ngisho ezibhedlela abantu akalandwa. Umuntu umlanda esibhedlela awuzukushaya embhedeni kanje ihlahla. Ulibhlock uzofika umemeze embhedeni lapha lele khona sibani bani. Sikulandele manje sihamba siye ekhaya. Ngoba kuyovuka nabanye abantu abarong la ungafanele. Lahlonishwa umzimba womuntu uma uphethwe. Imigomo yakhona ilandela njengoba injalo. Yabonga ethumo.